Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule video siyahleba kancane. Hey guys, nivumelani umpumelelo anisanganise nangu umpumelelo ezonisa esihogweni manje. Kunabantu la ababuka ishow izingane zesithembu. Mababuka izingane zesithembu, mhlawumbe ngizothi iningi labo badideke njengamusi. Kwenzakalani ngompumelelo? Uma bebuka le show khona omunye kosethi-ke uyabona ogula kakhulu. Khona kunalama comment nje ukuthi umpumelelo akekho right upstairs, okay. Kube khona-ke lothi yabo ogula kakhulu ubaba wakulomuzi. Guys, ngiyaxolisa. Yabo mangifunda lama comments ngihlenga njengakhala inyembezi. Khona othi ogula kakhulu ubaba kulomuzi. Ubaba kulomuzi umseleko. Guys, ubaba umseleko umdala kunathi ubaba. Manje ngithini? Khona nomunye obhala ukuthi nje okuyena ohlanya kakhulu manini guys. Yabo lento ayikho right kodwa angifuni ukukhuluma iphutha ngithi angihlekanga, ngihlekile. Khona othi umayeni ezilungele kangaka wazwaba khona uthi umayeni ezilungele kangaka wazwaba nebhadi umnyeni wakhe umseleke ingane yakhe uSibindi. Kwenzakalani vele ngoSibindi animeni? Niyakhumbula umamkhulu ethi ebize ulwandle noSibindi wathi ningaveli nivume izinto eningazazi. Azibajikelanga into zabo. Ngoba phela bawumkani nenyanga. Leya nyanga enedamu. Leya nyanga enedamu umngani wabo. Ngantshela ngathi nina nivule la ku-inthanethi nibheke inyanga. Le nyanga lena unezinto ayiphethe lapha kuplastic esingaqondakali. Kunenono enono ayiphethe ngoplastic omnyama. Onedama uyabhukuda ekhulu. Unoxama ngaso umxamo wakhe wafa yini uxamo wale nyanga. Nisa izinto ayiphendukanga zaphendukanga kuSibindi. USibindi ubhekene nenkinga ekufanele ngabe ukuthi uSibindi lo mawukuthi usangulukile noma uqondile uyabona ukuthi yini abhekene nayo njengoba nje eseyibeka eyinsizwa noma eyindoda ezoqala isithembu. Cha guys, uSibindi mayebuza imibuzo uvele ehleke. Ngisho na kule episode esibuya kuyo ade ehleka nakhona umseleke sembuza ukuthi usuphinde wamithisa yini wavele wahleka. Angazi uyibona le mpilo afuna ukuyiphila isahlaya noma uSibindi kwenzakalani? Hayi, engathi uSibindi ubedinga isandla samkhulu wakhe ubaba kaMayeni ngoba lena enihlebayo ngobaba umseleko la iyabonakala. Ubesidinga isandla samkhulu ngoba mhlawumbe umkhulu ubezomtshela ukuthi umfana wenze nje ubunsizwa ilobu nalobu. Kuyimanje uSibindi ningixolele le video le serious ephinde ingabi serious. Kuyimanje uSibindi usitshela ukuthi yena uyokhokhela uyohlawula noma uyolungisa iphutha lokuthi uMakhanya uNompumelelo wamthola eyintombi. uMakhanya lo usenengane ongayona yaSibindi masizwa kahle amahlebezi. uSibindi usenengane ezu3. Bekungeke kume okaMakhanya noma ezokulungisa ngoba manje thina sithi hawu ubhekile yini ukuthi imndeni yalaba asebatholisa izingane bayayibuka nabo iTV show bayamlalela lokugemayo. Lona usenengane ongayona kaSibindi kodwa uSibindi uthi yena ngoba uyo owamphuca wamkhipha ebhasini le ntombi uyolungisa lokho. Siyakuzwa-ke uvuma iphutha lakhe asho ukuthi-ke uzokulungisa. Ubengalindisa ingane uMakhanya ahlawule izingane. Ngeke kubonakale nje ukuthi uqondile. Sizwa la kuthiwa nezingane hayi ukuthi sizwa simbonile uma lapha emgwaqweni eceleni kweyimoto ezonikhonjiswa ingane. Uthi uyahlonipha uma emgwaqweni nemoto.
Yabo uSibindi. Manje-ke guys, uSibindi uyangena-ke kwabanye ngempela ubenza bezizwe ngenye indlela. Sebeqalile abanye bathi cha lo mfana lo usangene. Manje ngesikhathi bethi kuSibindi bathi inkinga ubaba. Hhayi guys, uMseleku ubaba omdala unamakhosikazi awu-4 noma besekuthiwani. Futhi ningasicebi-ke guys, eyi nina abanye phela niyaqina. Abanye sebezogijima beyohamba beyobhala laphaya kwi-page lababa uMseleku. Siyayihlebela thina la siyahleba, ningasicebi. Hhayi bo. Kodwa ngempela-ke naye-ke guys, naye ngesinye isikhathi sibuye singatholi kahle. Khona uma esexabana namakhosikazi akhe sibuye singazi. Omunye-ke uthi phela ukuthi yabo kodwa lena-ke ithanda ukuba serious. Siyabona vele ukuthi ukunavigate impilo uwedwa ngoba kuyazwakala ukuthi uMseleku ube nosisi wakhe. Kungaba nama-challenges ney'nqumo hlampe ay'bone iy'nqumo zakhe zi-final kanjalo. Kube khona ukudideka okuba khona. Kodwa ngempela ubaba uMseleku-ke sidide naye ngesinye isikhathi. Malo, ngiyayivala le video ngiyaxolisa guys ukuthi bengizonitshela le ndaba ngithi khuzekani. Ngiyabona sengihleke kanjani ingoba iyangihlekisa. Ukhona lo bhalile ukuthi nina ngathi khona othi-ke uMseleku fanele asisuke asiphuce yonke into engabe abaqale ngoQueen Loli. uQueen Loli waqala ukukhuluma izinto ey'ngekho right ngabo. Thina sididwa yi-TV show, sididwa nangokuthi uMpumelelo ukhuluma nabazali bakhe kodwa ubatshela into esingayizwa. Uyingane ey'khona, iy'ngane zinomama, omama banemindeni yabo. Imindeni yomama ibhekile ukuthi kanti uthini lo mndeni, yena kulo bethi ngashaya intombi. Mase sizwa manje sekuthiwa makhanya, sithi hayi bo, kanti akayi kaMacele kaNosipho nayo futhi yaNosipho Macele ngoba nje intombi sesifuna ukwazi ukuthi umamkhulu uthini, yindaba eze wabheka kaCele. Yabo nje le ngane yona impela uma ulandela le show uyifaka emqondweni ugcina usucasuka. Ngoba nami khona la angazi ukuthi bekuyiyiphi i-episode, beku-episode 6 mlobe ngithi hayi cha lo usangene ngeke. Kodwa masinisho kumuntu omdala akukho right-ke guys. Bamema inyanga, bazodla nenyanga, bahlala nayo, bazoziveza ku-social media. Mina ngaze ngisho lutho iy'thombe ezikhona laphayana ukuthi umngani wabo. Hayi le nyanga ayiqondakali naye. Ngaze ngasenkingeni. Ngiyabonga.